lempangeni ngaleso sikhathi ingalesikhathi sengihlala eShowe kunenye indawo laphana ekwenziwa khona ujuice ekuthiwa kusenkwalini. Kuphi enkwalini manje? Enkwalini kuphi? Enkwalini angikubekisele ukuthi uqhamuka ngalanga koMelmont. Ngaphambi kubungena eShowe uzongena kule ndawo kuthiwa kusenkwalini. Uyangizwa ukuthi ngithini? UNdunankulu waKwaZulu Natal ngaleso sikhathi bekuse ubani? Bekuse umnumzane uSibusiso Ndebele. Uyangizwa ukuthi ngithini? Unyaka bekunini? Beku 1997. Eqaleni kwawo. Cha. La ngasekupheleni kwawo. Ingalesi sikhathi ke sesibize umlungu ngoba sasingajabulile ngamaholo. Sicela ukuthi umlungu asenyusela amaholo. Kunendoda ke lapha nokungwenya isibongo eyayinduna, yayingadeleli le ndoda eyayibula. Hayibo. Yayilisho yayilibeka nangembaba elokuthi awekho amaholo azokhuphuka. Umlungu akanamali. Kwaze kwabuza uShobele. Wathi uShobede kodwa wabanjani wengwenya? Kwase kulandula wena umlungu engakalanduli. Uhlanganaphi ngempela? Wayiphendula ngokuthi phela yena uyindlebe ezomlungu, akagcini ngokuba yindlebe ezomlungu, kodwa ubuya be umlomo womlungu. Hayi cha wedelela bungwenya. Wathi futhi kwamanje uyaxoshana yena. Wathi ngamxosha manje uShobede. Wathi uShobede ungangixosha, wathi ngikuxosha kade ngiqhumse ngenduku ukukhombisa igate. Kwaba kalikhiphanga lelo, wasukuma uShobede. Wathi methi ngigibela ngesibhakela sabamba sibambile. Kwaze kwakhuza umlungu. Wathi umlungu cha mzwa kithi bengibona mina ukuthi umhlangano asiwuchithe. Mhlambe sesingabuye sibone ngeviki elizayo ngoba imoya isaphakeme. Kwaba ukuphela komhlangano nangampela wayeqoqa into zakhe uShobede ngoba engasafuni lutho. Waqoqa into zakhe kuShobede wahamba. Bheka ngoba lento yenzeka nini ngolesithathu. Kwaba olesithathu ulesine ngolesihlanu ntambama ngabona ngayo uShobede sifika la emzini wami. Ezoboleka isibhamu esikhulu. Futhi ke nama ngimhluphanga ngimbuzo ngoba ngase ngibone ukuthi usifunelani. Ngathi ke kulungile Shobede ngimele la. Ngoba sasendlini yangenhla. Ngaphuthuma ke endlini yangezansi la sasihlala khona. Kwaze kwasha intombazane ngaleso sikhathi bengithana nentombazane uLindiwe kwakuyaka ngonyama eMangidi. Akasekho na uLindiwe emhlabeni usaba senkosini. Sengathi umoya wakhe ungalala ngokuthula. Athi uLindiwe wemchunu ngoba ngithi uhlakaniphile nje. Ungamboleka kanjani umuntu isibhamu? Umuntu akaboleka isibhamu ngoba umboleka isibhamu mase kufanele asibuyise isibhamu. Usuke ngasafuna ugcina esekugidimisa ngaso lesi sibhamu abolekwa wuwe. Vele kubanjalo uma uboleka umuntu isibhamu. Ngathi mina wathi yena hayi nangampela ke ngibuyele kuShobede ngithe mangifika ke hayi ngathi weShobede wena umfowethu. Sengicabangile angeke ngakuvumela uyokwenza umsebenzi omkhulu kangaka uhamba wedwa. Ubuhlela ukwenzani nethi khona kusasa ekseni ngithi kulungile angibuse uwe mina kusasa ngizokuphelezela isibhamu sishiye angahluphi naye avuma valelisi nebali ekseni ngavuswa uyu uShobede. Sahamba ke saya kwaNgwenya sake salinda ngoba safika ngo7 ekseni. Sake samlinda kwazi kwabuye kwasho yena uShobede wathi hayi ungaphila umoya sekuyikhathi zakhe wakhomba indawo wathi yabona lapha isicaki sakhe le ndawo ithanda kakhulu nebala kwathi mazithi 9 waphuma umuntu wakhona wake wazungeza ibala wahlola isibaya wayesesuka ngathi ngibona wayabuye le ndawo le emveni isikhancane wamemeza ingane eyaqhamuka isigidini iphethe isigqili yafika yasibeka la endaweni yakhe. Emveni kwesikhathi singanani kwaqhamuka yedwa amakhosikazi wakhe iqundunguzanguza yokuhamba eyathi mayifika nalo yahlaba phansi ngedolo yaphakamisa yaphuza ivuka ngokuhamba thatha amathama ambalo yabeka phansi yayisimshila wake waphuza uthe meqeda ukuphuza uNgwenya ukhona isombe la sukuma khona wazelula ebhentshini wayesezivula sonke isifuba. Angizwa ukuthi ngithini? Futhi ngangitshelile ukuthi uyabona ke manje ikhanda ngilifuni ngoba ikhanda lizosuke lingehlule. Ongcono angishaye sona isifuba lesi. Angizwa ukuthi ngithini? Wahala uShobede wathi hayi wemchunu letha ngiyibambele vele uNgwenya kaXabene nawe uXabene nami. Ngesikhathi ishintshana ngesibhamu ethatha isibhamu uShobede yilesikhathi esihlala phansi uNgwenya wathi mehlala phansi washona phansi wavuka nokuhamba wathi mesaphuza kanti inhlangu usiyayiyeka uShobede wathi ngabona ukuhamba luba izingcucu umntwala basaphazeka bagcwala igceke lonke. Ngathi ngibona wagenuka nesifiki sakhe leso uNgwenya futhi ngangithi umshayile
Hayibo, wamgeja yini? Wamgeda ngisho ukuthi uwa nje uwiso kwethu. Oh. Futhi akabange sasukuma ngoba washa ubhulu waye wathi Jobe wangena endlini yangeke. Oh. Emveni kwesikhathi esingakanani amakhosikazi akhe ayesegcwele igceke lapho nezingane wayesememeze esendlini athi hayi wemakhosikazi bhekani okuwumthofi lapho. Hayibo yini umthofu manje? Kusho inhlamvu phela leyo. Kwaze kwasho uShobede wathi cha wemchunu asambe. Athi kodwa ndisihamba nje angisaphululekile emoyeni. Athi phela ungwenya ngiyamazi ukuthi uphathe ikhwama ezini. Leya nhlamvu nje leya mhlambe kukhona azokwenza wona. Sekomele ngiwuqedele lo msebenzi engiwuqalile. Ngithi mina ucabangani? Athi bengibona ukuthi ngizothi mangifika ekhaya ngithuma unkosikazi upetrol eshop. Ntambama asibuye simshise nomuzi. Angizwe ukuthi ngithini? Ngiyakuzwa. Hayi ngilivume lelosu. Nebala ke sihlukane ke kanjalo. Uzathi ikhathi mazithi ngo5 intambama nebala ngase ngifika kwaShobede. Kanti ngifika nje ngifikisana nomkakhe owayethwele igalani lika petrol. Yini igalani manje? Igalani uhlobo lwesigubhu esisathayelana esisafokhonyana ebeyifaka amafutha aqala. Akabange salibeka endlini wadlula libeka khona eminyango la sasihleli khona emveni kwesikhathi singana ngoba kwase kuntambama ngabona ngabafana befalela inkomo abangena nenkunzi angayazanga uShobede ngoba wazi wabuza wathi ebafana eyapi lenkunzi bakhomba nabafana ukuthi abayazi kahle kodwa nje bathi suku yalandela lezi inkomo. Wathi uShobede wemchunu bengibona ukuthi lenkunzi le awungilekelele siyikhiphe la esibayeni ngoba njengoba ikhwela ngizongibulalela isibaya sami ebusuku. Nebala ke sayikhipha sathi kuyiqhuba isikhashanyana sathi nje masiweza umfula sajika kukhona isombe la engangisachama khona ngathi ngisachama angazange ukuthi le yankomo yajika nini ngoba ngabona kukhona isombe la eyathi yamhlaba khona lenkomo kanti izohlaba isilamba esigqokile. Yathi mayihlaba yayimphakamisa wayaphezulu themebuya kanti uzohlanga ekhanda edwaleni. Hayibo. Ngangizwe ukuthi ngithini? Ngathi izomyeka yabuya kulokho kwesibili uphonde yafaka la iswini yayimphakamisa futhi mayibuya futhi yamsakaza ngalo ikhanda phansi. Angizwe ukuthi ngithini? Ihlandla lesithathu yamhlabala ngezansi kwesibele yayimphakamisa yamphakamisela phezulu kulokho kwesibili yamkhipha ngebumva ngoba ngaphambi kuba ashaye phansi wakwashaya kumhlane wenkomo wayesewela phansi kanti izohlehla mayihlehla nje kanti sihlehlela kuyena yamgcoba amathumba sisaqhuma amathumba phumela ngaphansi. Hayibo usayishaya ingane inkomo wena? Angizwe ukuthi ngithini? Ngiyakuzwa. Umqondo wena nakumina wake wathi ukuphazamiseka mbijana ngoba ngakhumbula late ngaleso sikhathi ngaleso sikhathi nesibhamu esikhulu ngangishiya egcekeni. Ngathatha yona i9 le ngathi ngayiqosela zaye zaphela inhlamvu lutho kuwa yabale kanjalo yaphela emehlweni kuze phela namhlanje ngiyazanga ukuthi yaphela lapho leyo nkomo. Angizwe ukuthi ngithini? Ngiyakuzwa. Kwasuka ke isidumo sokuthi manje kuseshonile kuShobede. Hayi kwaze kwaba ke siyamkhweza kuShobede wathi nemayeqeda ukufihlwa ngacela amakhosikazi ukuthi akangiyalele la engakhona umkaShobede bangiyalela ngafike ngathi mina wemakoti ngiyocela ukuthi uthumele izingane zihambisele lagalane ekapetrol ekhaya ngiyoqedela lo msebenzi bese soqala noShobede. Akasuphanga futhi ngoba izingane wayithuma ngisekhona la egcekeni zazi wela nalo igalane zilisa kwami wathi ebusuku ekhaya ngaphuma ngo12 phakathi kwamabili ngoba ngifike kaNgwenya kwase ku1 ekseni. Ngathi mangifika izindlu zonke ngayichela ngopetrol ngase ngiyilayitha ngashiye yodwa la kakulele khona uNgwenya ngoba ngase ngiyitshelile ukuthi ngifuna ukubulala yonke into ephefumulayo ngangifuna ukubulala ngize ngibulale ngishiye ikati. Awuyoqotha imbokodo nesisekelo. Angizwe ukuthi ngithini? Ngiyakuzwa ngicinga. Hayi thele zezinye izinto seyivutha zonke ngase ngaya kulela la khona ngase ngamemeza ngathi weNgwenya ukuthi kanyoka awuphume isibhekana njengamadoda. Futhi ke lapho kwase umlilo lo wezindlu ezishawa usukhanyisa igceke lonke. Futhi wayekuzwa nokuqhuma komlilo kwaqhuma endlini. Wake wabekezela wangaphuma ngacabanga umlilo ngase ngawuqala kuwa ama-window amabili ukuthi engaphumi ngewindi. Ngesikhathi usho umlilo wabotha ukubekezela kukho umuntu wokuqala waphuma kwaba inkosikazi yakhe ngoba yathi mayiphuma ngayiphukha ithe ingakawi ngayilandelisa ngesiduni sembazo ngayishala. Hayibo ushaya abantu abesifazane. Angithi ngangiyobulala yonke into ephefumulayo ngangimshaya waqonda emveni kwesikhathi kwasho ukuthi umlilo uyavutha ngempela manje kufanele akhethe phakathi kwezinto ezimbili. Okokuqala
kufanele akhethe phakathi kokuthi ubulawa umlilo noma ubhekana nolaka lwami. Mahla yenave layijule wathi mayephuma kwaphuma vele usiyadubula ngoba ngathi manje ngiyayithela phambi kwakhe inhlamvu yokuqala adubula yona washaya la isiphika sejazi engesigqokile yayasuka nesiphika sejazi ngayasibona sivuthi sihlele phansi wathi methi uyaphinda ngesibili ngoba ngangigqoka umakalabha lo wasemayini lo nethoshi lo inhlamvu yashaya ithoshi lena wa umakalabha wawela phansi ngangizwe ukuthi ngithini ngabuza ngathi akasaphindanga kuloko kwesithathu wathi methi uwethi ngangishala imbazo ngayishala ngembazo kwavule kugebhezi lolawo wela phansi uthenga ka ubuchopho basevele sengibona ngamehlo ngazavula ubuchopho la kuyena ngaphosela inkukhu badliwa izinkukhu hayibo macingwane inkukhu zasezivukweni nekuseni manje phakathi kwamabili ngithi inkukhu zasezivukweni phakathi kwamabili ekuseni ubaleke ngani lo mbuzo ongibuza wona hayi ngiyaxolisa macingwane bengithi angibuze phela ungazongibuza into ebheda wena ngizoswe ngiyeke ukuxoxa ngiyaxolisa macingwane ufuna indaba noma ufuna inkukhu wena ngifuna indaba cishe khambani